Athi omunye guga nhliziyo sala mzimba ekhuluma nodadewethu ayibo mtsheneni iwona ama-2K lawo. Uthi omunye lezi zingane ezindle ezihlaza bheka namhlanje zingakanani. Ngoba futhi uma ungathatha i-90s ulibeke ne-2K yazi wena ungagcina ukhomba i-90s ukuthi wazwa muhle bomntanami uziphathe kahle kulomhlaba kanti i-2K ulishiye eceleni. Laba abazidle behlaza bahamba nabantu abahamba ngezimoto ekugcineni kusale bona benganalutho kwaqedwa kwafike kwaphela imizimba kwase kuphela nabo uqobo lwabo. Nina nazi i-2K lingena lize lithi shiqe impela emshadweni nomuntu ngoba inhloso nje lifuna ukuhamba ngemoto. Nina kahleni laba bayazi. Athi omunye laba odadewethu nathi siyabazi cela nibaxolele. Ukhuze wababaza komunye mayethe axolele lezi zingane uthi sixolele kanjani lezi zingane ngoba ziyakwazi ukuxabanisa abantu abathandanayo ugcine kusale yona ingane. Athi omunye kodwa nabo laba banosathane uqobo labo. Ukwazi kanjani ungena emashidini nengane angayizala? Ukwazi kanjani ungena emashidini nengane engaphansi kwengane yakhe kodwa yena ujika ibize ngesithandwa sakhe engathi iqinisa likho-ke kulo mhlaba? Athi omunye mkhuzeni mbambeni nangu